Nkosi. Funa ukufika masinyane lesithandazeni. Verse 11:10. Uyamudla usuthe. Umbonge uJesu uNkulunkulu wakho ngezwi elihle akunike lona. Xwaya, funa ukhohlwe uJehova uNkulunkulu wakho ngokungagcini imiyalo yakhe nezehlulelo zakhe nezimiso zakhe engiyala ngakho namuhla. Funa lapho usudlile wasutha, nalapho sewakhile izindlu ezinhle ephuzi yaqhamuka ngathi amakhoba. Izindlu enjani? Ayibo. Inkosi yayazi ukuthi zokwakhiwa izindlu enjani. Bese behlala abantu baphathe izindlu zabo. Ungaphandle kokukhonza inkosi. Azosale bangene baluthe. Bazotshontsha endlini yami. Mhlawulele ngomqondo kokwenzeka njani. Abantu bathatha isibusiso basele sibe isiqalekile. Angibazi mina ukuhlanganyela laphaya. Bazositholela lokhonzane. Fisa ukusho egameni kaJesu. Ukhonzana kangeni lapho lenkazimulo khona. Amen. Sibiyelwa namandla. Ngena kufakaza lokhu. Sihlangene ngenkosi edlulile. Ukuthi laphaya baqhamuka osista ababili baseThekwini. Behamba nengane iGaspa sithandaza ngoDisemba. Anibame ezelakufalwe thina sina. Sithandaza sibuthele ugcwele la baqhamuka nawe. Fundisi ingane beza nawo kabahlanga bezindlini akenza kalutho kuba kumina ophilisana ngafeli mabiza igama likaJesu ngaphephetha ukuphinga kulo. Lalela bazalwane, within few seconds ngavele siwamuka namanje yaphila. Nikhona bazalwane, umuntu ophilisayo uJesu kanguka nje basosho funa special dokotela sister laba abasebenza kwi-intensive care laphana esibhedlela lesokusona leThekwini lesiseThekwini esikhulu. Babezosho ukuthi namu bakumadlala namu abavele bafake i-oxygen lapho esibhedlela kithi ngoba bakulekela i-oxygen and oxygen yona ibulala abantu. Yona eney'dungu i-oxygen into efunekayo igama. Ifuneka yini? Uzulibangaka abantu abadlula i-oxygen badlula. Khona abazalwane esinabo lana abantu bathandayo bakasheke. Umamsheke nobamsheke. Kade babambile nje. Wakuyafika kuzohlola. Ngiyacabanga ngoba abakhastoma kadokotela mhlawumbe bafika kina ngazi. Noma bafike babayo. Yabona kubabambile. Ngendlela ubaba bebabheke ngayo kwathiwa baba ngoba kuphefumuleki yiya. Esibhedlela wathi baba makhe esibhedlela ngiyabona. Ngeke ngisabuza esibhedlela. Angiyi. Bakubuza abantu bathi ukomile. Wathi yebo ukomile kaMadlala, ukomile. Komile. Lana sikhoma ngegama kabani? Sikomile ngegama likaJesu. Futhi alalelani, akufundisi mina into ephambene. Angisho ukuthi umgoba ujoyina u-Antichrist. Ngikezwa kakhulu. Cha, ngeke ngikusho lokho. Ukugoma uyagoma ngoba uzisabela wena. Kusho ngendlela-ke akekho umuntu ongakhuluma into eningi. Thina esingesabi awukade ngangikufakazela bazalwane ikafuna leli corona. Ngimtshele ukuthi lo ngaso
kwesibhedlela ngingazivikeli ngisebenza ngamagciwane practical sebenza nawo ngayeke ukuyivikela ngathi uma engifa ngitshele esibhedlela ngathi uma ngibabulala noNkulunkulu walezwi nazi ukuthi akekho unamanga nazi ukuthi ufile tebethele wenza isiqiniseko sokuthi uyangivikela uyangibiyela unyaka 47 phila mahala uma sikunika uJesu sikunika into ezokukhelisha kulokhu kuphila nasezweni siyakuba haleluya andikinisa noma yinisabisa khona izesibili ngiyashuna la manje ngikuba kafuna ukutshela ukuphi kodwa lithenga verse 9 Xwaya funa ukhohlwe uJehova uNkulunkulu wakho ungagcini imiyalo yakhe izahlulelo zakhe alright sengidlulile lapho yeyini funa lapho usudlile wasutha nalapho sowakhile izinto ezinhle wahlala kuzo kwandile izinkomo zakho ngakufundisa zandile inkomo cabanga ukuthi khona indoda enenkomo ezingaphezu kwa-100 yebo izinkomo zakusho umfundisi wenu inkomo mfethu okuyinkomo omunye phela akusinge abantu babacela amanzi hayi kusinge zandile kusho mina-ke lapho kwandile iy'nkomo zakho nezimfu zakho nazo izimfu seziningi zingaphezu ka-10 ziningi kwandile nesiliva nakho negolide lakho kwandile konke onakho inhliziyo yakho bese iphakama ukhohlwe uJehova uNkulunkulu wakho owakhipha ezweni indlu yokucila ngiyazama akufanele uthi usubusekile bese inhliziyo yakhe njani uphakamela uJesu ngoba uma uphakamela uJesu yathanda ukutshela ukuthi uba isinengiso noma ubani lithenge iBhayibheli abantu abayidlayo bayisinengiso uJehova umphakeme that is why na siphila bazalwane lana kuthina awumboni ofundile nongafundile awukwazi ukuhlukanisa iklasi bavele bashojana abanye bathi iyona le ntasulayo la ayikho recognition fana nabantu abafundile one side bese kuthi thina sinayo esikoleni one side kepha la eJeswini siyalinga haleluya futhi inkosi isebenzisa kakhulu nabantu abangayanga esikoleni khona njengomunene na khona na Part2 wasesibutshana inkosi iyasumisa ngaye umuntu owayesephishwa lishawe istroke efuhlangothi amazi wasukotela abantu mantombele umamunene mazi ngingazi ngizwe negama lesingisi ukokumncube ngcono benganazile basic kodwa bekasikhipa isingisi umamunene akakazi kuphela asikhipha wayakhona ephethe igama likaJesu amen kodwa umamunene bafika khona nomama ehlezi lapho phansi elele engahlezi elele beshawe istroke bafika babiza igama elinamandla igama likabani bamtshela bathi akasukume ngegama likaJesu washo ukuthi umuntu uthi akasukume ehlezi phansi vese ukuzinto eyodwa ugama ngiyidlalisile njengoba nginje wenza uzokuthetha ngezenjani umsuku wathi babodwa yini esoyenza bavele bambamba bona bathi sukuma bangena ngalelo hlangothini bambisa ngenyawo abantu bahamba namhlanje ngegama likaJesu basebembisile ngenyawo omunye wangena nakunoke bambamba bahamba naye wayekhuthule umlenze baphumela naye phansi yanixoxela bazali wathi uJesu
Yaqinisa nakuningi ukuthi siphila khona egameni likabani. Abasidingi nesabi yonke nesabisayo ngaphandle. Shokushaya kwathakholeni manje asenzeni isiqongo sokuthi Jesu ngizonamathela futhi. Amen. Ngizobambelela. Khona umhlabeleli sesihlabelele. Bambelela usona ngizobambelela. Ubaba umlife udadewabo wayenengane encane zebe child ezebe le eMary'sburg. Odokotela bathi ingane iyahluleka ukuphefumula, bathatha izinto zokuyisiza, bathi sebeyifakile izinto zokuyisiza kwasho ukuthi i-oxygen ibheka phansi. Batshela unina bathi kuye ayikho into esikwazi ukuyenza, sekungenele uNkulunkulu kuphela. Namle wafune mfundisi usisi wami ingane nansi namba yakhe ufonele esibhedlela. Athi ingane ayinakholwa idinga unini. Lalela ngazalwane, ngiyaxoxela izinto ezenziwa uJesu ngathandaza noma wayo wathi buyela ngaphakathi i-oxygen ebheka phezulu. Haleluya! Igama likaJesu liyaphila. Lapha kwethu sinometro angazi nokukhona namhlanje. Umetro lokazise ukasele kaba umlungu umetro mshade angazi nokukhona. Umetro mshade waye eMary'sburg wayooperator and then dog in there operator yona odokotela ngazi bawini kodwa operator usiyabuya ke usekhaya umesefikile ekhaya awina ngoDisemba bese eba nema complications izinto ezinzima ezivelayo kuye. Ingane zakhe zimthatha ziphuthumela dokotela, udokotela ngeke kuselifini. Ingane zakhe zisukela nemoto zibheke eGauteng ngoba enyuvesi eGauteng zifike eGauteng zimfake la zimfaka khona esibhedlela azama ukulekelelwa. Uma elekelelwa mina ngifonelwa umfana wakhe uPhaphamani, ngifuna umfana wakhe ethi baba uma icondition yakhe ibheka phansi sekufaka umshini kodwa isimo sibheka phansi. Uthi khuleka la efake khona ebaselfona wageni ngithi mina ngena ne-cellphone phakathi usakane lo ngena ne-cellphone wangena nayo phakathi wayibeka endlebeni kamama awumathezifakile kwabafiki bethumelane nomikalophutha babanisela. Haleluya! Babizwa igama elinamandla phezu kwamagama onke igama likaJesu. Uthi ukhomshane wayengene ebuxhegweni obunzulile. Inkosi yamdonsa kuloko buthongo. Nikhona bazalwane. Wabuya umfana same time wabuya wathi baba sekushintshe i-oxygen akiphela phansi iya phezulu. Igama likaJesu liyavukele liyaphila.
umfundisi ephume nama-keyboard angazawu-5. Abantu bayatshontsha bangakhona khona nalabo babizika ikhona ingabayela kanjani. Babathi wena uyithathe lama-keyboard wena lokungena into ongena thatha lama-keyboard mfundisi. Uthi-ke omunye uma bebenza lokho abahluphi bathi kuthiwa wozani mthenge ngaphandle kwemali. Wozani mthenge ngeze abantu nemkhuba. Haleluya. But I'm not interested in what say wozani mthenge. Wabazalwane uthi-ke omunye fakaza nabantu sinabasethekwini bazalwane sithandaza sinabasethekwini abahamba ngendlela ey'mbili zofika la. Uthi omunye fakaza uthi kulo mfundisi bathe masebe wafakile amateyi nami ngihlale ngibafuna ngakwazi ukuwathemba uthi awukuthi awukuthi sengifakile lelodwa lithakethi athi uyawufuna la mateyi akanamali ufika kuwo sebawalothina abantu and ukuthi abanayithelo banekwabo abapheze efakaza ethi kodwa uJesu. Bathi kabanye-ke sengiyaqeda, bathi kabanye besuka le eThekwini besuke ngesikhathi kuvaliwe bephuma beze emthandazweni kuvaliwe beze emthandazweni bathi baphuma ngesitenga bathi balandelana abantu besifazane balandelana ngemoto uma bethi qhuba ukuthi kuvaliwe nabo abafana ababili eceleni. Uthi wesinto ngemuva waphenduka wabheka emuva ngesikhathi ephenduka ebheka emuva nalona ethi aphenduka kwaqhamuka enye iveni ilayisha abafana. Uma befika la bathi lona sathi yaphenduka uma saphenduka wabakhuluza manje bathi silandela wabiza nomunye usephendukile wathi boss waphenduka futhi balandela abafana yonke indawo lapho lakhona abafana bakhuluze bona abadluli abafana bakhuluze bona abadluli uthi bazibe bafake empiyeleni uthi masebefika empiyeleni leli libheka basiza kakhulusiza abantu uthi bahamba beyikhuluza imoto bekubabili uthi kwathi endleleni ba-overtakwa ihesi nebona ihesi lethana iduku thina liqala-ke ngesikhathi sethu yabona ngoba uthi maqhamuka ihesi babinwele ububu khona isibhoko isibhoko sesakho uthi iyadula ihesi uthi engayazi ukuthi iqhamuka kodwa iyadula yaba ngaphambi kwabo basebededa-ke belandela uthi kanti bazoqhamukela la kuvalwe khona basebefika khona bayivulele ihesi anti labantu basaba iduku hayi wena ayazivula basebebuza kuyena nomama kulinihamba naye wehesi oma besashothe bathi saphathana bahamba naye bathi nalokho zezongemuva sihamba naye hesi kodwa abadlula badabula bahamba uma bethi ngaphambili kuvaliwe bamemeza laba ababala uma bevulele ihesi bathetheleni bonke bahamba naye ihesi awubaphinde bathethele ababayibiza uthi emva kwaloko yanyathela ihesi uthi nami nganyathela yini akusafuna ukuhlukana naye ngoba nami siyasizakala uthi yanyathela ihesi uthi nganyathela uthi yaphela emhlabeni uthi yaphela ungabe kusayibona uthi sahamba sasazojika ebusinga basifika ebusinga safika amaphoyisa evimbili asesibuza ukuthi amaphoyisa niyaphi sabatshela ukuthi hayi siyendadi athi nikufanelile kwakho niyayazi indlela ephuma ngala bathi siyazi kwayibona amaphoyisa bayalelayo ukuthi kumani baphuma bazofika nesithandaza nabo
ayekele imbireki. Haleluya. Inkosi izingelosi. Nino Jesu mangisayo. Sithathe isinqumo zakhe sokuthi Jesu khona lokuhlabelela izohlabelela besithatha sonke. Sithathe isinqumo sokuyinika Jesu. Lapho